Yes. Umntwana engalali ne cellphone oba 1 umqondo uyakhathala. Yeah. Awuphumula uma ngala struggle eclassini. Une boyfriend ngewindow phela lamalanga abantu bathandana usendlini. Yeah. Athi hayi nanga lasekitchen babukane yabona abantu abathoba achitha la bathandane at a distance ngefoni la Bakwazi ukwenza ama video konke calls. konke kushoda nje itouch e physical. Yes. So umuntu uphila ilife yangaphandle esendlini because of technology. Wow. And akenzi research. Yes. Wenza ezinye izinto ezizomkhipha endleleni. Ubona idate kuza kanjani umuntu athola idate alandwa imoto egate kunalezi zinto vele upresse khulaye kwifoni iyafika imoto izomthatha imnike address ilocation itnansi ihamba ingane yakho Gone. wena uhlele endlini o usetavern Wow. usonta kakhulu Hey. usonte kakhulu uzokhohla ikhaya Hey, manje ingane iyakwazi schedule sakhe ifika imoto imthatha ibodle kuyimall uyithola ingane seyihleli ngoba iyazi ubuya ngo8 ebusuku. What a nice life esihluleka ku-understanda mhlambe nje ama-conditions Conditions and adjustments. nama-adjustments ukuthi fanele senzeni ngaphakathi kwayo. Ngiyayithanda ye-technology oyivezako. Asithinde iphuzu lokuthi isenza batsho sibobaba singasahlonipheki ngoba sesimodernized. Ihlonipho isilahlekela njani ngesimodern? Yini la ekhona in the modern life esithi ngiyo eyebe isithunzi sakababa babukabela namkha vele besivele singekho ngaphakathi kwalelo khaya. Yazi wayihleka esebenibiza abo James nabo Sweet akusathiyo baba uMthombothi. No. There was a reason kwakuthiwa baba kaBheki Oh. ukuthi uzazi ukuthi ungubaba. Yeah. Lokuba uSweet ku right Yeah. ube uJames ku right uSipho bona bakusena mihluko ukuthi uSipho ubaba umdala noma umncane noma sorry mlaleli noma sifunde obituary bathi bizana ubongane kuyo uzofunda la abathi Mr Mthombothi manje awusazi uthi noma uyiprogram director ubona kuza umuntu Yeah. o grey nithe ubongane. Yeah. So in modern life mayinga disrespect or ingahloniphi ububaba Oh yes. because ubaba is a seed. Yeah. Without ubaba there is no seed. Yes. And ubaba is not because uyasebenza. Yes. Ubaba is not because usekhaya. Wena bonga ukuthi kunobaba. Yeah. So abo baba ba adjustiswa abo Sweet. Nabo love kumnani lokho ukuthi nazi ingane isikhulu kodwa sifika nini kwi decision ukuthi nangu baba uyangena ngegate. Yeah. Ngoba ubaba mangena ngegate kufanele kube nento eshiftayo la ukuthi izinto zi right ngoba ubaba iorder akusi abuse.